ayikabi ngiyazehlisa kuwena mfowethu Mpobo. ungifake ey'mpilweni zabantu la yini benze ukhulume nami ungifake onelo njengamanje Inkinga engani uyangishaya manje ngizokhuluma kanjani nawe ungishaya mfowethu? manje awuzami bese unonelo lapho Kumanje ungifake enkingeni mfowethu zabantu labo boleka kubona imali. Ngibhekana nenkinga mina njengamanje. ngempela uhamba ungifake ey'nhlelweni manje yini amagama ngendlela Ungifake enkingeni. Ngesonto edlule ucishe waboshwa uboshelwe intombazana oyithole lapha koBhathawethi. Ungasafuna ukuyikhokhela imali yayo. Njengamanje mina ngiyakulungisela indlela zakho wena uyabhidliza mina ngiyakha wena uyabhidliza. Njengamanje nje uhlulwa ukungilalela mfowethu nje kuphela. wendoda yabo nje manje ngiyakithi into esho Lalela lana ke mfowethu-ke, lalela la. Njengamanje ngoba ngiyabona ukuthi awufisi ungilalela mangikuhlonipha Hlasimpe ngoba naku uyangishaya khululeka-ke. Angisabuyi nalapha endlini. Angisabuyi nalapha endlini ngibhukhile kumanje le ngihlala khona. Mana lalela thula-ke manje. Khuluma mina-ke manje. Ngibhukhile le ngikhona, ngihleli kahle. Ngicela ukuthi nje mfowethu ngikunikeze lesonto kuphela. Ngithi mangifika lapho awusekho uzosihambela futhi nalapha endlini ngamanje futhi uyangishaya futhi wena. Yabo njengamanje ukhuluma sowufuna ukungishaya ungihalela ngenduku. Sinibingelele-ke again lo sibuyile nje sikhona lento yini ukuthi ama-video siwapost into weni complain siyawaposta-ke manje abalakhe-ke abantu abakhomment abantu inamba yethu nothi nami inamba ngisayifaka manje i-email address engiyifakayo la escreenini ukuthi nawe usibhalele ucele usizo uma ngabe khona umuntu owagila noma wena khona obagilile ufuna ukuthi ubatshele oza kuthina ukhulume nathi sikwenzele kube lula namhlanje ngihle nobhuti lapho umuntu uyaphila Siyaphila kanjani mfowethu? ngiyaphila kakhulu kahle not just ubhuti nje ijongo uyabona lageze kahle kanjani uyaphila mfethu Mfowethu sikhona kunjani? kuyaphileka ubhuti usukaphi ngokuhlala ubani Ngidabuka phansi mfowethu kwelaseMakhuzeni. Igama nomgono ofana isilwane esidla ubhontshisi awuswani madoda ubhadlabhadla inhlamvu edubula amakhanda asikhombisa. awuswani madoda Inkozi uMalanga edubula ngesimali abafokazana bedubula ngamagama. Uxhakazisa intombi ayiqomanga izolwakikiza amadoda abafazi baye ngalapha. hayi Sizoyiqeda. hayi insizoyiqeda nami sengahalela ukuyibiza ukuba ngikwenye i-channel la ngiqiqa khona amagula ngabe sengayibiza ngithi nguNtombi Zimbonga edatha insizwa Zimbonga zemjekeze isike naku uyelofoni indoda yaxosha amabhida yathi ngiyekeleni ngizoyiphumela hayi uyayazi-ke leyo ndaba mfowethu isihloko sikhona abantu sebesifundile abanye abasabamba ongenzansi abanye abamba ongaphezulu ukubothwa futhi ukubambane why ula namhlanje Hey mfowethu, ngilana namhlanje ngihlushwa umfowethu lana. Ngizocela usizo lana ukuba ningilekelele ngikwazi ukukhuluma naye. okay Umfowethu lana, uqina mawale emambawini, enyembezeni. Hayi mubi ngempela manje anganomuntu abangaliqala njengamanje. ya uqala nje kahle eqaleni ukuze umuntu obukayo azo-understand Umfowethu ngamthatha lana engasebenzi. Ehlele uMahlalela. Ngamthatha ngesizathu sokuthi ke kuba kubi mfowethu umuntu umehleli lapha emakhaya. yeah Bhekana nenkinga, gcina nje sebuka kabi noma esethatha isinkwa sezingane zesikole yabona. yes Ngase ngimthatha ke ngimenza umuntu ukuthi akeze azohlala nami ngapha. Ukuthi azame amatoho. Manje naku umfowethu usefikile ke la sahlala naye. Hayi bandla ubengahluphi kade engakasebenzi. Ube kahle nje ekwenza konke futhi nokwasendlini. Uthe kuhamba isikhathi ke hayi cha, wawuthola umsebenzi. Okahle futhi umsebenzi. Hayi ke hayi. Uthe ngaqala umsebenzi hayi. Waqala umsebenzi waphuza utshwala lo mfowethu lo. amadoda Phuza utshwala manje igross akayithenga akathenga ukudla lendlini akenzi lutho. Noma ngingenankinga ke naloko vele ngangikwenza ngisaqhubeka nako. Busy namantombazane. Tholakala ngapha kule ndawo lezi oBhathawethi nobani. emahhotela amakhulu aseThekwini Thi ubusy lapho koBhathawethi akadlali. Angazi ke kwenziwani. Kodwa nami ngiyafisa uke ngibone lapho.
Hayi ihhotela elikhulu kweThekwini lelo mongalazi hayi awulahambe eTheku. impela ayi manje mfowethu ke la hlupha khona uthi meke wahola nje abe eseney'nkinga mfowethu mese seholile busy namantombazane ubhizi notshwala ebese futhi akapheli komashonisa hayi akapheli emva kwalapho komashonisa laba babuya bazohlupha mina ngoba manje ukhomba mina ukuthi hayi nangu mfowethu ozokhokha naku kunje akhombe mina manje kuze kube yimo senkingeni ke njengamanje sekumele ngibhekane nazo zonke le ndleko zakhe and abanye akabheki ubungozi babo ukuthi ubungakanani angikhoba ngezibhamu bafuna imali ekubeni mina nami ngizizamela ngandlela yami yena akathengi ngisho igross endlini akenzi lutho le mali nje ukwazi uyilukhuza okunye ke cha mfuthu engiyamsaba lo mfowethu lo eyonzima ngapha Vele mdala kunawe. vele mdala kunami usake wangithinta sisafunda isikole futhi ke lapho ke nkosi yami ngoba yabona sasigeza ke emakhaya ke sigeze endishini ke sesilate nasesikoleni kungekho umuntu kuyithina sobabili sibekile ke indishi ngapha nangapha ke insipho iyodwa lana hayi emva kwalapho ngigeze ke ngensipho ngithe ngisayigcoba nje kahle ethawuleni hayi umuntu abe ngihlutha insipho nenhliziyo encane ke mina ngiyashesha nami ngapha esibhakeleni Kodwa nje ukhathale futhi. ngithe ngimthinta ngempama ngathi 1 uma ngimsha ngempama wavele wangikinya mfowethu wangibamba wangibeka phansi wavula izandla lezi kanje amadola ahlala la wangikinya wahlala emqaleni nami nginenkani abe ngimkhwifa ngamathi wahlala emqaleni akabanga nendabana nalowo ma wangikinya seziningi ke izigameko sakwangishana ngeplate la yabo nje la nginesikhala nje la wangishaya ngeplate waliphosa kanje yena nje siyalamana naye kade sasilwa kodwa uyangishaya ngiyamsaba futhi ke nje kakhulukazi esephuza la notshwala kangaka kunzima. Okay, into engiyitholayo la kakhulukazi ebalekile insizwa isinenkinga yamatoho wayisondeza ngakwena yahlala nawe ngenhloso ukuthi nayo ithola amatoho bese iyaqhubeka ngempilo. Impela ngenhloso ukuthi nayo izame nje iqhubeke empilweni. Mase yona siyathwela amatoho ayisaqhubeki ngempilo ihlala khona lana ayithenga igross ayenza ilutho awubi nenkinga yini mase kufanele phela na uvakashele ngoba phela kunekhathi ukuthi uvakashelwe esimele sinjalo kuma kanjani. Kuba inkinga kakhulu ngoba manje na uyahamba ngingazi noma uzobuya nini akunqeni ukuthi ngithi nginomuntu wesifazane abuye sebuya ngoba manje ngiyamsaba ke nasesibhakeleni uyangithinta ke futhi ke akunqeni athi mefika abe xosha intombi yami ayisekho ke mina into engizoyenza manje na ngoba vele futhi suke ngitshela engangiceli mfowethu sengifikile ngizolala mina ayikho into engizoyenza ngoba vele uyangishaya ne yena akanqeni futhi ukufika sengilele ekseni ngabo 3 entatha afike ufika nentombi uphuma ematshwaleni nentombi fanele wenze njani ke wena lapha afika ngivuse mina kumele ngivuke nalapho futhi angivusi na kahle kufika nje sekuthiwa nje ngoba mfowethu uyayazi bekumele uyenze no uqhuba intwala ngale uyisalele asenzeni kanje asiye etolo bese simfonele ke siluzwe kahle lo daba lolo sizwe ukuthi nawe uzolamukela kanjani. Hello kunjani? Hayi ngiyaphila mfethu ukhuluma noNelo ngisohlelweni la ku TV ngihlele nensizwa yakini la. Unelo ngeke umazi yabo nje uma idatha kungawona into zakho uzoba nzima ukumazi. Insizwa yakini ubhuti wakho nje okulama wena.
Hayi cha, bengikuthi mina ngibingelele bese nginikeza yena ithuba akhulume nawe. Hayi alright awenze. Okay. Mbobo mfowethu hamba kanjani? Sure ndoda indaba ngathi ngifona lawona manje inamba mawusenayo kwenze njani? Mfowethu ngiyaxolisa mfowethu ukuthi ngifone la ngikhona kodwa ke benginento engifisa ukuthi siyikhulume. Ngiyaxolisa. Yebo mfowethu bengicela mhlambe ukuchaza udaba ungiphe nje indlebe. Manje ungafike ungishela phinde ngicela ukuthi ngichaze indaba enhlizweni ukwenze njani usungichazela indaba la. Engane mfowethu inkinga nawe uyazi ukuthi uyangithinta mfowethu manje kukwenza kube nzima lokho ukuthi ngikwazi ukukhuluma nawe ngoba manje futhi uyangishaya mfowethu. Manje usho ukuthi mhlawumbe indlela wona yabo sengitshela ukuthi ngifana njengamanje. Cha mfowethu ngicela ungiphe nje indlebe mfowethu. Ukuthi wawa kanjalo kula endlini yakhe eThekwini. Kodwa bengicela mfowethu sikhulume lolu daba mfowethu. Hayi kabi. Ngiyazehlisa kuwena mfowethu Mbobo. Ungifake ey'nhlelweni zabantu la yini benze ukhulume nami. Ungifake onelo njengamanje. Inkinga ngani uyangishaya manje ngizokhuluma kanjani nawe ungishaya mfowethu? Manje awuzami usunonelo lapho. Kumanje ungifake enkingeni mfowethu zabantu labo boleka kubona imali. Ngibhekana nenkinga mina njengamanje. Ngempela uhamba ungifake ey'nhlelweni manje yini amagama endleleni. Ngifake enkingeni. Ngesonto edlule ucishe waboshwa uboshelwe intombazana oyithole lapha koBhathawethi. Ungasafuna ukuyikhokhela imali yayo. Njengamanje mina ngiyakulungisela indlela zakho wena uyabhidliza mina ngiyakha wena uyabhidliza. Njengamanje nje uhlulwa ukungilalela mfowethu nje kuphela. Wendoda bonke manje ngiyakithi into esho. Lalela lana ke mfowethu ke lalela la. Njengamanje ngoba ngiyabona ukuthi awufisi ungilalela mangikuhlonipha Hlasimpe ngoba naku uyangishaya khululeka ke angisabuyi nalapha endlini ngibhukhile kumanje lengihlala khona mana lalela thula ke manje khuluma mina ke manje ngibhukhile lengikhona ngihleli kahle ngicela ukuthi nje mfowethu ngikunikeze leso nto kuphela ngithi mangifika lapho awuseke uzosihambela futhi nalapha endlini ngoba manje futhi uyangishaya futhi wena. Yabo nje manje ukhuluma sowufuna ukungishaya ungihalela ngenduku. Lungile hamba mfowethu sengikhathele wena awuthengi ukudla awenzi lutho awenzi into yaziyo nje ukungivuse ebusuku namantombazana akhe ngisakwazi nanokuthola isikhathi mina nomama mfowethu sizinjoye. Kumnandi wena mfowethu mawunjoya unjoye mina kodwa ngijoyi mfowethu. Imnandi lonto kuwena. Ngeke ungiqashuleke mfana wami uyabona ke ngihleli kahle le ngikhona ngigadiwe khohlwa wena nje ngifuna ukuthi endlini yami uphuma uphele futhi bakhona ke abantu abazozokukhipha ontanga bakho ngaphela wena uyibhonkole ngani uyangishaya phela wena uyisigora wena Mbobo ndini hamba Yena ngiyabona angiphuma ngindawo yabo. Njengamanje mina ngiyohlala nawe angiyindawo. Ngiyangisa ukusikhuluma amabheni igama lami lapha uhamba umlike mlamnikela izwe lonke. uhlala nobani hamba lapha mina ngisahlali nawe mina Ufike nje eqala angisahlali nawe yabona ngamane ngishintsha indawo soke sibone ukuthi futhi uma stand uzomkhokhela kanjani ke ngoba unubhizi namantombazana soke sibone ngidile waziyo ngifuna ukubatshela futhi bonke nalabo mashonisa bakho ukuthi ulapha uhlala lapha mina angisekho abakwenze konke abafisa ukwenza kuwena ngoba uzu njalo nje. usiyangonda wena othenga amazambane right. Ngiyakondla vele wona lo mazambane lawo namanqinami engiwathengayo mina ngeyami imali wena uyahluleka uwathenga akwazi ngisho ukuthenga wena nje impuphu Wena futhi kumele ungitshele ngikhokhela imali wawuthenga ngayo la mina ngingase. kanjani nje uyiphuza yonke imali uyiphuze nalabo mahosha bakho hayi yazi Phuza kwami nentombi zangohlangana nazo. intombi zakho nalezo ntombi ongazazi nokuthi ezakabani mhlawumbe ubhizi nje nabantu bakithi nje uyazibuza unizibongo le ntombi zakho Phela bani ngizongayela khona ebhutini njengamanje ngizolishima lana. ubhutwani la angeni wena mangiba busy mina nentombi yami uyafika ebusuku ungivuse ngibhizi nentombi yami wena ufike ungivuse wena ngaphela ususe kakhulu hamba angisakufuni lapho kamike hamba ekhaya ke manje ngikhathele I am tired. So mina ngiphumele endlini.
phuma endlini mfowethu uzibone ukuthi uhlala lapha. Mawukuthi futhi awuphuma kunandaba ke sengidecide ngushiya lapho mfowethu. Uhlale lapho yimi ozohamba. Yimini ozohamba. Enganike wena uyisigora wena. Umbobo phela. Angani uyashaya wena. endlini angiphumi bafana. Kulungileke ngeke ngikukhiphe sizobona irent yakule nyanga uzoyikhokha ngani vele nenyanga seyiyaphela Uyangizwa endlini kwena. Ngithi lo mfana lo umfundisa lapho ubalo. Sewuba lo mfana ohlala lapho. Hey, wembobo. Sure wendoda. Kuthiwa wena mfethu awufuni ukukhokha irent, uyasebenza, awufuni ukuthenga ukudla, ubhizi lapha uyanjoya eButterworld. Mangaqala ngibuze nje ukuthi la lento ikhuluma uhlangana kuphi nayo. Mina ngithi kuthiwa, ngisho ukuthi ngahlangana, kuthiwa. Uma nje ilonto yanikhuluma ngani lapha indaba ngitshele mina ukuthi phela into engixoxela yona lapho. Hayi. Ikhuluma nje ngoba wena. Ngoba udaba usuluzwile mfethu ukuthi wena awusafuneki lapho. Kukuwena-ke ukuthi uyasuka noma igora sayithumela zokususa lapho. Emadoda lento enikhuluma lapho ngicela ikhuluma ikhiphe igama lami ngijula bonke manje ngidela yabo. Ngizomsendungeni ngoba uthundu. Ngimsendungeni ngoba uthundu ngifake ekhela lapho ngiyangisa. Hayi ngoba usuyabitoza. ngishalo umuntu Ngoba usuyabitoza mfethu asilivali ucingo. Bitoza wena lapho. Bakhona nje ukuthi ngifundile ngayibamba ungangazi ngibamba le. Into ezovala ucingo njengamanje. Livaleke ucingo lapho. Bye. Yinako beyongithola. Bitoza. Uyascrolla lapho. Ay. Ayidiniwe le ndoda le. lo muntu kodwa uzongishaya mfowethu angisabuyele endlini ngishalo umuntu lo Engihlekisa ngaye akafuni ukukhulunywa le ndaba le ezinto angazenzi. Ufuna ukuthi nikhulumelane igama lami. ulokhu esho njalo mfowethu uyabona nje akakhuluma okunye lo sikhuluma ngegama lasikho ungihalela nje ngenduku Hayi mina into engakutshela yona akasale yedwa lapha. Master uzomvalela. Master uzokhipha igate. Ngeke asawazi ukungena. Fanele ahambe uthola indawo azohlala kuyona. Impilo iqhubeka ngoba gcina usuku umdala lo muntu lo and lento lena ngathi ayi-understand. akayi-understand mfowethu wenza nje into nje lapha akacabanga Mfethu uzizwa unjani sesimtshelile umbobo noma ediniwe-ke vele usazokufonela vele umbobo angeke azaphela amandla but at least useyazi ukuthi uzizwa kanjani. mfowethu njengamanje cha kunzima uyabo emva kokuzwa ukuthi ukhuluma kanjani uva lo ndoda acala khona elwami umuntu uyashaya ndoda Hayi kuzomela ayeke into efana nalezo ngoba ngezimsiza ndawo into efana yenze ukulungisa isimo impilo iqhubeke. Ya useyazi kumele aphume endlini okanye aqhubeke ahlale wena uhambe wena uyobona ukuthi noma stand bamisana kanjani. Thina sikujabulelayo nje ukuthi udaba sesidluliselile kuyena. Wethu udiniwe noma ngadiniwe ukusala useyalazi iqiniso. kulungile mfowethu master useyozidilela naye mina lapha ya angisayi sign nje indaba yalapha South Africa sibonga nje kakhulu abantu abaqaphele indaba kwamabhokolo isidingo singekho abantu baba nenkosi impilo iqhubeka. Akithi nje till next time stay blessed.